We Talk Football SA. Bafana World Cup opening game. Bafana iqanda. Mexico mabili. Tisetso my brother. How do you feel? Why do you feel? How do I feel? Well, but why do I feel? Yeah. Awuphetile. Ubani? Ungafaka 8 emuva. Hey, Ukore vanhu phambili. Izokora lona ibhola. Ukora ba lo. Ukora lona. Ukuthi izosuka ku goalkeeper semuva. Yebo. Alahlala phambili. Yeah. Kanjalo. Manje bona ngoba nakhona ama center forward aphaselana kanjani phambili? Bazobona nabo. Apparently njengoba sesidliwe kanje. Yes. Babonile. Yeah. I hope ukuthi bangasaphindi lelo phutha. Iphutha elikhulu. Yeah. Yabonga papa. Manje nayi phela second round phela siyaya kodwa manje. Bavesana babhede lokugcina ke lapha. Yeah. Singasayikhulumi singaxoxi ixoxa. Babukeli asiyekeni babhedile abantwana basekhaya asibamukeleni. Yeah. Ukuthi babhedile. Sivume futhi ukuthi babhedile. Ushuta sebesithela upetrol okuyobahlangabeza airport. Ngicabanga idizili. Yeah. Ngicabanga idizili. Yaziyabiza. Idizili izoba right. Lokho kunye lokudlala. uBruce wenza kanjani ukuthi efake 5 defenders, efake 3 defensive midfielders, efake 2 strikers, ingabe ibikho i-playmaker? Ubheminsawo. Ziyamshela yebhele, hayi ziyamshaya. Ekhunyiwe. Guys, asivumeni ukuthi sidliwe impilo iqhubeke. Yes. Kuningi kule country mina sukenza. Yeah. Asiqhubeleni phambili ngempilo. I-World Cup bafethu ayisilethele ukuthize into esikhashana. Into esikhashana. Thina sifocusani e-country yethu. Yes. Phela. Bafethu ngiyabonga. Siyabonga mntakababa. Fana kithi. Siyabonga. Number one. We Talk Football SA, inform, entertain, educate, promote. Dango.